South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lana khona sinibela nje ngothando sivela kwenhlangano ithuleleni organization igama ngumduduzo ngamkhonazi sinodadewethu ke la abeze ngenkinga abanayo ke kuthiwa kade behambe besifuna akasazi besifuna ke laba zabanika khona inamba yethu udaba esizoza ngalo namhlanje ke sizobheka nje ngabe abantu abalemala ezibhedlela mhlambe ke ukuthi balemaziwe ezibhedlela mhlambe ezandleni zodokotela mhlambe ngabe zonesi ingabe ngempela uhulumeni uyakwazi nokuthi enze ubulungiswa ukuthi akwazi ukuthi ke bathole ubulungiswa labantu abasuke belimele kuwena ke ekhaya mhlambe nawe une-experience yakho ngesibhedlela esithile mhlambe ungaveza nawe ushare kuma comment siyozwa ngawo naba kodadewethu ke bazosho ukuthi baqhamukaphi nokuthi beze behambe befuna thina bakhala ngani kwenzakaleni asiqale ngaye kusise besixhumana naye ongapha okuyena ke obecela udadewethu lo ongala esandleni sami saka left usizo dadewethu kunjani ma Ngiyaphila photo njani siyaphila ubani egama usisi akhona wakanqetho akhona nqetho kephi ngihlala eChesterville ngokuhlala yebo sisi ngihambe ngicela usizo ngenxa kasisi ofike emsebenzini uqale ngomhla ka10 lenyanga emsebenzini wafika nje umuntu ontekenteke engakwazi ukusebenza kahle ngize ngisondele eduze kwakhe ngimbuza ukuthi hayibo sisi uright yini angichazela ukuthi hayi sisi nginenkinga kanje ngatete esibhedlela eKing Edward bangisika isigubhu somchamo so angikwazi akakwazi ukubamba kahle umchamo uvelezwe nje sekuphuma umchamo so sahamba ke ngathi ngizomsiza akwazi ukuthola usizo ayingizame ke ukuthola inamba kaBhuti umkhwanazi so sahamba sayo okhosini sagcina sesithola okhosini safika sasizakala khona ukuthi nayi inamba singakwazi ukucontacta yini wena Bhuti saze sagcina sesukutholileki okay onisithola lapha sikuthola okhosini cha ngiyabonga nje ngoba ngicabanga khona sikufundayo la ngenza kwethu especially thina ndlemnyama ngoba abekho abantu abanenkinga yokungazwani emsebenzini njengokudla abantu abamnyama bakithi bethi bonke bezosebenza besebenzela izingane zabo nemndeni yabo kodwa emsebenzini sebephathana kabi bayaxabana but kulokho wena wakwenza kwakhombisa ubuntu ukuthi uyakwazi ukuzwela omunye wena nokunakana ukuthi sorry mangabe khona onenkinga usondele kuyena futhi usizi lakho kwazile ukuthi ubambisane naye ungahambi uhleba ngaye nakwamanye ama-colleague because izinto ezikhona thina abantu abamnyama sadaleka kabi noma mhlawumbe ngabe insilo ngabe isona sehlela kuthina sokuhambe sihleka but kunakhombisa ukuthi ke nibambene kubuhlungu ubona abantu abamnyama bengazwa nemsebenzini bebodwa ke letha lonike makhona leke ekama ngezandla ke naye lehlala ngapha endlini ezimhlophe ngapha umubhenga konandi le exhaphaza abantu abamnyama ukuthi uma ningazwani nodwa nomuntu omunye olunuhlanga ulangene phakathi kwenu ukuthi ke azoniphaphaza noma mhlawumbe kaniphathe ngendlela engayinhle kodwa ke siyabonga ukwenza dadewethu yabo yebo ake sizwe ke yena ke South Africa ke usisi ke okuyena ke ocela usizo dadewethu ninjani Nkosi yami Siyaphila njani siyaphila usisi bani Asipho Ecalela phi eHarding macaleka nangu dadewethu asibeka esithombeni kancane kwenzakalani ma ngaba nenkinga kahle kahle ngangibelethele eWentweti bangitransfera eKing Edward la ngiyokhipha khona umzanyana kwakuthuna amathele esibelethweni mangifika ke eKing Edward bangawukhipha umzanyana because ngangibelethe nge25 zaJanuary yebo nge26 ke ngoba bangahlinzwa sekulate eWentweti bawuvala umthungo ngoba ngibeletha ngomthungo kwakona vele bawuvala umthungo bangisa eKing Edward mangifika eKing Edward kwathiwa angeke baze bangihlinze ngoba angophi ama-clots amahlwili ngaqhubeka ngafikele high care ngahlala eKing Edward kwaze kwaba ukuthi bangidischarge bengawukhiphanga umzanyana kanye nesibeletho bathi kuzoyiphumela ngokuhamba kwesikhathi kumele mina ngize kubona njalo ngizo-attenda bezo-check-a kwi-scan ukuthi uyaxwantshukani ngelinye ilanga sengiyochecka kwayila engaba khona nenkinga ngopha ama-clots la babewafuna and ukopha kwami ngophela ngise-toilet ngoba ngapha phama sengisizwa osisi abaklinayo ibona bakwazi ukuthi bangisize bangikline bese bangibeke ku-wheelchair
ngabe sengiyofaka i-drip lapho ngaphapha amakhola sengifakwe nama-drip. Kwathiwa kumele ngiyohlinzwa. Uma ngabe sengihlinzwa bangilimaza isigubhu somchamo i-bladder. Ngahlala epayipini for 15 days. Ngihlala epayipini nginepayipi lomchamo. Wathi udokotela kumele ngihlale for 15 days ngoba ngilimalile fanele ngiphole i-bladder bese kube yima bengikhipha. Ungakapheli lo 15 days umchamo wabo usuyiphumela ngaphandle kulona ipayipi vele ube ukhona ongena epayipini kodwa futhi kube khona owawuphuma ngaphandle. Babazama wonke amapayipi kuyafana still umchamo wabo uyiphumela. Udokotela bayimbikela wathi esho ukuthi like azange achaze into engiyizwayo kahle kahle. Ngoba balikhipha ipayipi bathi mhlawumbe angazi bese kukanjani ngaphakathi la le ndawo lebamba ipayipi. Mase belikhiphile ipayipi still kuyafana. And lokhu ngahlinzwa ngikhishwa isibeletho nomzanyana angaze ngibuyele emzimbeni. Angigayini nginenkinga nje angidli ngisho ukudla ke futhi okwesa. Akudleki. Uphila ngani? Mhlawumbe ngidla kanye suku noma kabili kodwa angiyena umuntu okanjalo. Because yonke into efomishekayo manje like ngisho i-toilet ngilizwa la ngaphambili. Still umchamo usayiphumela vele wona and ngifosile ngisho ukubuyela emsebenzini. Ngifuna uqamba amanga. Ngiyafosa. Because into abayenza esibhedlela shemba bangilimaza and ngahlala esibhedlela. Ngiphuma kwami esibhedlela ngiphumeni June noma July uphume kwami esibhedlela. Ngabe sengihleli ngingatholi lutho amaphilisi bathi bazongizamela usizo bazongisa esibhedlela esiseni Edens sila emarket. Esibhedlela mase ngifikile khona bathi ayikho into abangangisiza ngayo because bafuna i-scan lesi nami ngacase ngigive uphile ukulanda ama results aso eKing Edward njalo mangithi ngiyafika kuthiwa ama results aphuma ama results abuyi kwaze kwaba ukuthi nami ngiyazibona ukuthi ngintenge ngakodwa ngaye emakhaya ngo-August ngaye emakhaya ngiyibona ukuthi sengiyi-weak and ayikho umuntu obezongisiza because bengisemqashweni ayikho umuntu ozongisiza mhlawumbe anginese ngahamba ngaye emakhaya njengoba sangabona sengibona ukuthi sengingcono sengiyakwazi sekululamekile ngabuya ngazocela ukubuyela emsebenzini because ngangisebenza because ngoba nginey'ngane. Isikhathi esingakanani lama results escan ungawatholi wawenza wahamba wangena escanini ungawathola sekuyinyanga ey'ningi ngabo. Normally mawuzwa mhlawumbe abanye bathi bayithola emva kwesinganani ngendlela babewalinde ngakhona esibhedlela cause babethi bafuna ukuthi futhi baphinde benze i-operation babone ngaphakathi cause ngesikhathi ngiseseseni edensi khona babefake ikhamera ngaphakathi kumina. Udokotela wathi akabona ukuthi inkinga yomchamo lo ophuma uyiphumela kanjani and lapha engilimele khona wayethi kunepayipi leli elakhatheka ekumele bekhona into eyipayipi abayifakayo because inkinga engaphakathi iningi because wazi wathi omunye kunjengokuthi umchamo uyaphuma uphumela emzimbeni. Umntwana owombeletho ukhona? Bukhona uyaphila una 18 months manje. Umzanyana angazi owasala. Wona owasala unamathele esibelethweni. Uma uba engage esibhedlela ngale issue le bathini? Ngoba ngendlela ngekathi ngisekhona ngaphathe eKing Edward ngekathi bethi angiye ekhanseleni because nginenkinga ukuthi angidli like nje bebona ukuthi ngiweak wathi udokotela because ngeke ngikwazi ukuthi ngiphuza amaphilisi ngibe ngingadlile angihambe ngobona ikhansela malingibuza ukuthi njengoba unenkinga ekanjena wenza ngani amapampers wathola ngani ungekho la esibhedlela ngamtshela ukuthi mina bengithola u350 wathi indaba ungamtshela udokotela anginikeza noma impension ngathi ngizokwenza ukumtshela udokotela angamtshela kathi ebuza ukuthi litheni ikhansela ngamtshela ikhansela lithene kumele ungenza noma impension ukuze ngikwazi ukuthenga amapampers cause angisebenzi and akukho ukuthi ngingabuyela emsebenzini ngendlela okuyiyona. Udokotela wenza sengathi akangizwanga bathi hayi ungcono uma ulibonile ikhansela wabedlulela komunye wenye patient. Udokotela uphushela ngapha ekhanseleni nekhansela abaliphushela kudokotela? Udokotela nje sengimtshela ukuthi ikhansela litheni lathi nje okay langayenzi lento le kuthiwe aliyenzi. Manje uphila ngokufaka ipampers? Ngiphila nje ngokufaka ipampers.
Usizo sisi ongafisa ukulibona ulithola kule condition osophila njengamanje. Iluphi usizo ngathi ucela ukusizwa ngalokho? Ngicela nje shame ukuthi ngithole usizo ukuthi isibhedlela sikhokhe cause angikwazi ukusebenza ngiyaforce. Ngingathola ukuthi mhlawumbe kube ukuthi usizo lokuthi engithola kube ukuthi ngiyasikhokhisa esibhedlela ngoba le nkinga enginayo mhlawumbe leyo nto le engayithola khona mhlawumbe ngingakwazi ukubona noma ama specialist mhlawumbe libe khona nje ukuthi kutholakale lo mchamo ophumayo ukwazi ukuthi unqamuke because ngisemncane manje ngingaka and ngidinga ukuthi ngisebenzele izingane zami nginezingane ezintathu zonke eyibheke mina and njengoba ngicela ukubuya emsebenzini ngoba ngiyabona ukuthi nginezingane and ayekho umuntu ongangilekelela mhlawumbe nginabazali cha kumele ngiphushele izingane zami. Esibhedlela sa-attenda sona lesana? Kade ngagcina ukuya khona because ayikho into ade bengisiza ngabe bengasanginikeza lutho. Kuma-medical record yakho? Kuma-medical record mhlawumbe because indlela sengihlale ngabe sengimothi ngizoba nenkinga nasekhanda because bese ngihleli ngenzi lutho. Ngicela ukuthi makulesihlanu ngiphume ngibuye kuzobuya kumsombuluko ngihambe ngobona ingane. Bangabi nankinga. Ngizophuma ngolesihlanu nginamaphepha asho ukuthi bengihlezi isikhathi esingawudokotela befike ebhala nani. Mase ngibuya ngomsombuluko ifayela yami inephepha nje lokuthi usibani ongasibani waba nenkinga ekanje kuphela wonke lawa amanye ayekho. Bangithi ngiyambuka umakhelwane wami seduze kwami ifayela lakhe linamaphepha anguqulo asho ukuthi kade wakhona kade kwabe kubhalwe efayeleni lakhe kwelami ifayela mina amaphepha ayekho because ngelinye ngathi mangibuza kwathiwa amaphepha ilokhunjani ama records ayabhalwa kwi-system kodwa angazi mebhalwa kwi-system indaba mina amaphepha bewayikhipha. Uma ebhalwa kwi-system kusho ba lokho? Kwakusho sengangibuza kuyena. Hayi, osebenza khona noma? Osebenza khona esibhedlela. Abaprinte ngani pho? Bafake efayeleni mawuze. Ngoba phela amaphepha la suke khona mina sewodini esuke ebhaliwe bayawakhipha. Okay. Bayawakhipha. And bekwelami ifayela kuphela because emathi ngiyabuka abanye amaphepha akhona. Kodwa mina lami nje akekho. Inkinga ejwayelekile le. Asiyiqabuki, ayisethusi futhi. Inkinga nje ekhona kubantu abalimala singathi bayalimala mhlawumbe bathola mhlawumbe ukunganeliseki ngeservice abasuke beyicela izibhedlela zikahulumeni whereby makube khona mhlawumbe ungagculiseki uthola ukuthi ke umuntu ifile lakhe information engekho njengoba udadewethu yabeka nje ukuthi ke efileni sekhona amaphepha angekho. Bafethu but-ke uhulumeni wavotelwa abantu futhi lento uyenza ngamasibomu. Uhulumeni wena namvotela uyenza ngamasibomu lento because nasemaphoyiseni ayikade ikhona oza kuboshwa umuntu isigebengu uyozwa hambe kuthiwa sekulahleke idocket yabo. Uxake ukuthi kanti umongameli uRamaphosa njengoba egijimile laphana ePrincess Magogo lapha ngangikhona nami ezolontsha laphana it was 2019 ezolontsha laphana i4IR yabo. Kanti kwakuyani mababelontshe bohulumeni because yonke lento ye paperwork black and white ugcina kwayo lokho ihleli yenza ukuthi kube lula ukuthi abantu benze onke lama discrepancies abawenzayo ukuthi balahle le information mangabe ukuthi ngempela siyadingeka ama record. Lokho kwenza ukuthi ke kumuntu esuke ithinta yena le information eyidinga angabe sakwazi ukuyithola enkantolo ubuza abantu bayaphuma because idocket atholakala ngithabo ungazi ukuthi kanti ku system ayikhipherushwa ngani yonke information. Same thing apply naseyibhedlela njengoba nje nangu sizechaza ngithabo khona ama document angasekho efileni lakhe yabo isibhedlela akuyena yedwa baningi abafese nenkinga njengaleyo ngithabo ungabusazi ukuthi aqashwa ngani kanti ingane ngoba namanje imisebenzi ayikho izingane ezibema university ezokwazi ukungena kuthiwa ngama computer zihlala ukuthi zicaptureishe each and every patient
information esuke isefaleni ukuze ibe safety ibe khona. This is why uthola ukuthi makune corruption esuke iba khona esenze ibhedlela seyithungulwa ngomlilo because suke kwazi ukuthi destroy yonke information esuke lapha on black and white. Kanti mangabe i-captured kwi-system usukwazi ukuthi leyo nto leyo ihleli lapho forever anytime idingakala izokwazi ukuthi iprinteke. Njengabantu sisi njengoba esho nje kanje, even noma uthi ubani uthi ufuna ukungena amlekelele ngokomthetho naye uzomela anyuka umqansa, yabo, because without the information kuye kwenza ukuthi kube nzima ukuthi athole justice. Abantu ababekuhlinza sisiwami uyabazi? Yebo ngiyabazi. Noma babizanga amagama. Odokotela ungabakhomba udokotela ba? Ngingabakhomba, ngiyabazi. Yebo ngiyabazi nezibongo zabo. Okay. Bonke abakuthinta ngesandla sakho, ngezandla zabo nje emzimbeni wakho ungabakhomba uyabazi? Yebo ngingabakhomba, ngiyabazi. Okay. Asazi noma that will be enough ukuthi ke ozoqhamuka athi uyafuna ukulela ngesimo somthetho uzokwazi nokuthi yabo. But ke okwamanje angithandi ukuthi ngande kakhulu ukuthi what steps angithabo. Will only advise you off cameras yabo ukuthi ima steps ofuna ukuwathathe futhi sikuhlanganisa nabantu sibona ukuthi mhlawumbe bangakwazi ukubezwa kahle udaba lakho aba relevant ukuthi bangakwazi ukuthi ba channel yonke iminyango ngendlela ngokomthetho. But and again futhi ngicazele nifika lapha nabodadewethu yabo nomuntu osekhaya naye ngiyacela mhlawumbe ukuthi lento ayizwe. Siyazi ukuthi ke sibe mhlawumbe frustrated ungabuthole mhlawumbe ubulungiswa especially into njengalezi angithi yabo. Usisi nje bayayifona nje bangisandele izithombe zakho usisi angazi phela ngeke ngithi akaveze ngoba ngithi yabo mhlawumbe la ngaphansi akaqhokile i-condition akuyona lento eyenza ukuthi ke even ngisho kuthiwa ufuna ukufaka i-case yakho enkantolo usuke usunike abantu i-chance ukuthi bawo destroy whatever bafuna bakudestroy because ngeke ngabona isithombe esisangithi sigcwele ama social network. Khona abantu ade besitheka nethi ukutheka le nto beqhama ngalo ku TikTok lobe bhala bethweleni yabo. Apha thina ngize ngikwazi ukuthi ngithi hayi ngoba la bebo ngangibona nami into engithusa nje ngazi usisi la yabo indlela ahlinzeka ngayo nathi esheka ngayo nanepipe lalivela yabo. Konke lokho ngithi yabo siya understand ukuthi lana kwenza mhlawumbe abantu ngalitholi usizo but ke ukuveza izinto ezikanjeyana before kuze kube khona yonke information esuke idingakala kulo osuke ezokusiza ngokomthetho kubuye kulimaze. But ke uNkulunkulu emuhla sithemba ukuthi la bengizoxhumasela mhlawumbe bakhona bangakwazi ukuthi bathi hayi no la sizokwazi ukutsemlekelela. Yebo ngajabula ngabonga kakhulu. Kukhona okunye mhlawumbe ufisa ukucela ma? Cha baba nje bengifuna ukucela usizo Nkosi yami nje lolo engibhekene nalo. Ngoba kwala ibhlungu shema indaba yami ibhlungu ngihlalile esibhedlela. Awuhlala esibhedlela ongatholi ngisho amaphilisi eyinhlungu. Bekugcinile ngoba phela bengasazi nabo ukuthi bangigcinile bebengazi ukuthi bazokwenza njani. Because bebebona nabo ukuthi ayikho into abangayenza. Umchamo lwatu iphumela ubungadingi amaphilisi eyinhlungu, ubungadingi amaphilisi ukuze unqamuke. Khona noma bengayoba bese kufana uthi noma uthi ngicela into yokuvula inhliziyo bazokutshela ukuthi abanayo into yokuvula inhliziyo bona. Ngoba ngingadleki njengoba namanje ngingadleki. Awukwazi ukusebenza ungadlile. Ngizokhuluma ngamapampers siswami amapampers angithatha sayadayisa. Ngicela bacele sisimakhona mhlawumbe bakwazi bakulekelele bakudonethela ngamapampers. Angikwazi kahlukene kanjani lawa asenza umuntu omdala mhlawumbe nengane kodwa ngicela ubacela. Ngijwayele ukuthenga lawa eingane because ukuze kube ngathi into like ipad. Okay. Ngoba ama-pad la sesibhedlela kuyafana ayashesha ukulokhunja ukuzwela. Acele sisebenza bakulekelele. Bengingajabula nje mangakho abantu abangakwazi ukuthi bangisize shema bangilekelele ngawo. Ngabonga kakhulu uNkulunkulu azangibusele bona lawo. Okay ke. Ngiyabonga. Esimene sikanje. Wena sisi nanaye udadewethu. Ithina sikhona sokuthuleleni thina sihlala sematasakhe yabo. Akukho nje ukuphumula. Ngi-avoid futhi ukuthi ke abantu abasuke bafuna ukuletha usizo but depend ukuthi bazofuna ukuthola thina because sometimes yabo sibe busy singakwazi ukufika ngisho encingweni yabo. Ndamoke icingo selivalile ngena ama calls maningi nama message ugcina ungasakwazi ukuthi uyinike isikhathi ongakwazi ukwafunda konke kanye. So ngisho ukuthi umuntu ofisa ukulekelela mhlawumbe ngiqhamuka nosizo ni willing nokushiya number mhlawumbe banganithola lapho whatever bazokwazi ukuthi yebo balethe usizo. For example basicela ama donation ama pampers if umuntu ufuna ukulekelela ngawo mhlawumbe nofuna ukulekelela ngokunye yikuphi mhlawumbe banganithola khona.
and again before mhlawumbe nikusho yabo ukhipha inamba kuhle kubi ngikwenzela ukuthi abantu babe aware because sikaba khona amaqola la ngithi yabo yabona abashutha nekaninze ngosizi khona ubona intombi la kunina ngithi yabo ukuthi nansi intombi ngithi yabo uzofuna ukushela ngithi yabo kube khona uzofuna mhlawumbe ukuthi ufuna ukuqola nezigebengu ziningi yabo anga understand ilima igcwele yonke indawo umhlaba wonke yabo ongaze ukubona ukuthi la khulula ngemethe sensitive ne serious asidlali la ngithi yabo whatever makhona inamba fona ngoba ngempela uengage ngeissue elethwe la awuzokuphuma esihlokweni uzocontribute mhlawumbe information ofuna ukuyiletha namhlawumbe advice yabo namhlawumbe donation ofuna ukuyiletha but ke ngithi angisho lokho ukuthi abantu ababe aware ukuthi uyayikhipha inamba noma akayikhiphi siboneke lapho ukuthi senza kanjani ngiyabonga hayi inamba engitholakala kuyona mina bengingena nkinga nokuyikhipha because ifone eWhatsApp yakho nasho manginayo yebo ngiphathela utulo nje ungayisho mama ufuna ukuyisho inamba engitholakala kuyona ithi 072 815 1887 iphinde uma ungayisheshisa 072 815 1887 bazothola bani bazothola uAsiphi okay inamba engitholakala kuyona alright okay sasiqhathe nawe abantu bafona one way bazi baqhathe nawe nobaba wakho yabo South Africa ilokho nje that's why ngithi angenzi be short futhi okunini sizokhuluma off yabo cameras yabo sikwazi uku-advise ukuthi iphi indlela mhlawumbe nama steps ofuna ukuwathatha ilokho South Africa siyabonga noma ke phela khona sithi siyanthanda nje ngicela ukudlulisa lokho ngane zakwethu umthamo wabantu abacela usizo kaThuleleni uya ngokuya uba mkhulu ngale lokuthi nathi umthwalo usiyasinda ngithi yabo ofuna thina akeze kuthina ngapha eThekwini ngoba kunzima ukuthi siphume sithi sizokwazi ukuyakubona siyashayeka sina transport yokuhamba asina ama resources enele ukuthi sikwazi ukuyakubona but ke kuye kube lula ukuthi umuntu akeze kuthina ngala uzokwazi ukusithola masikhona noma ku-arrange ukwahlelo ukuthi i-availability yethu izobe ikhona ngapha eThekwini so ke ngicela ukudlulisa lokho nje ngoba abaningi abantu abavelayo mina ngisenquthu mina ngisemsinga mina ngisebhizani asikwazi kanza kwethu asikwazi yabo asikwazi ukuthi angidlulise lokho ngane zakwethu ukuthi osidingayo thina uma ku-arrangekile kwahlelo ne-appointment hayi uyosithola nje khona ngapha kwelika banana siyabonga nisale kahle emakhaya